ngiyafisa nje ngizokwakha mina indlu ngestraw uyasiphatha istraw bayibone. Remember bakwi-sensory stage they use their senses. Hawu boys and girls manicabanga le ndlu izobe strong. Hawu indlu iyistraw athi sibo hawu yawa wayakha indlu yakho wathi hayi mina ngifuna indlu yami isheshe. Waqeda esewakhile indlu yakhe uNgulube wokuqala uNgulube wesibili wathi awu nami wathi bengithathe izinto ngizokwakha yami indlu ngani ngezinto. Why manicabanga boys and girls le ndlu izoba strong makufika umoya izoba njani. Angithi ngibenza benzeni bacabange. I want them to think. Manicabanga le ndlu izoba strong makufuka umoya kufika imvula izoba strong. Akwesibona hawu wayakha waqeda wangena phakathi uNgulube wesingaki yangena imaths uNgulube wesingaki waqeda uNgulube wesibili ukwakha uNgulube wesithathu wathi hey mina akangizitholele into eqinile. Wathola isithini wathi mina ngizokwakha ngesithini. Angithi ingane lezi ogasa phela abazona ingane kodwa bayazi ukuthi sile kodwa bona kufanele ngihambe la ngithi awuzwe awu kuyasinda uyabona kuyasinda hawu uma kufika umoya nezivunguvungu akwesibona sizoba lesithini kusho ukuthi sinjani siqinile. Awu siqinile le siqinile ilento iskin. Hawu uthe besahleli waqhamuka impisi yathi Ngulube yokuqala vula uyalizwa izwi lami. Ngulube yokuqala vula yathi Ngulube yokuqala ngeke ngivule mina ngeke ngivule umuzi wami lona. Wathi nawu phela ngizothi poof ngithi poof kuwise nobuzo wakho. Angithi uyalizwa izwi lami angisho ukuthi why ngenza kanjani ngifuna ukudrawa i-attention yakho. Okay ngifuna futhi imagination that's very good namazwi bawezwe ukuthi selisho ukuthini le umuntu uzowisa ngizoblowa ngiwublowe uwe nobuzo wakho.